Oh, okay baba ngiyakuzwa mobeka kanjalo uthi uyena umuntu wesimama uLondi lapha ekhaya mina ngazi ukuthi intombazana iyagana nawe into ohlezi uyisho baba ukuthi udinga inkomo washo futhi nakimi uthi mesengikhule ngingaphezu kwa18 years udingani udinga ukuthi ngibe nomuzi wami pho manje kusuka manje no baba kusuka phi ukuthi manje wona baba uLonda kumele ephume la ekhaya akumele lotsholo nakho kunye kwesibili nale ndoda le abangikhomisa yona ukuthi ithandana naye baba nje omdala nje ingane incane kabi langa but baba uLonde uzikhethelile yena why uba nenkinga ukuthi umuntu azikhethele yena unjani hawu baba umazi kanjani umuntu wakhe ngoba phela nje uhlezi ungekho uhlezi usenda imali uswazi ngisho umuntu wakhe wakukhombisa abobani abakhombisa baba akukhombisa baba umnye baba nje umakhelwane baba umakhelwane wakho no mina baba into ebangela ukuthi ngikhole ukuthi wona baba ulala naye uLondi yindaba ongafuni ukuthi uLondi elotshole sisazokulungisa konke hayi baba yabo yonke engiphatha kabuhlungu le ukuthi why ungafuni ukuthi uLondi elotshole ngoba wona wakwazi nje ukuthi ulobola umama umshade wena izingibuzo uyizethaphi indaba engaka baba ke walala noLondi hayi okay ngeke ngikhulisa ingane bese ngilala Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke namhlanje ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi ubuso obunye babo obodwa esihleli nabo abubusha abuqala ukufika today. So upart 2 lo ka Enough is Enough ophumile nje emalangeni ubhuti uSipha ekade engekho right ngokwenzakala ekhaya egcekeni la ezalwa khona kodwa ke singakangeni kudaba labo ngifisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha ka Black Life Pharmacy kune special esisha se Valentine esoqala ngomhla ka1 February siyophela umhla ka20 mhla ka1 kuyela mhla ka20 so if ukuthi khona into oyidingayo noma iproducts thizeni oyidingayo and usekudeni kufanele ufune iPep code yakho uPep oseduze nawe ne-cellphone number yakho engene ama-SMS mase uyafona ku-062 219 7748 usho ukuthi udinga ini meke ukuthi kune-products oyidingayo noma ke kunesifo osafara ngaphansi kwaso kodwa ukubona ukuthi asijwayele ukusi-advertise noma asikaze sasi-advertise before fona ubuze ukuthi sikhona na meke ukuthi sikhona sizokunikeza meke ukuthi asinaso but ikhona indlela ukuthi singakufunela usizo sizobuyela futhi kuwena sikutshela ukuthi okay nakho engazuthi singakwazi ukukusiza kanje kodwa wena okwakho ukuthi ufone ku-062 219 7748 kwabakhalayo ke abathi mina nga-order kudala nkosi yami kodwa kuze kube today angikaze ngize ngithole iphasela lami ngiyazi ke njengoba nibaningi bakithi angihlosile ukudelela but kuyenzeka sonke siyawenza amaphutha kuyenzeka kube khona ukuphambana lapho nalapho but okwakho nje ukuthi ufone ku-same number uphinde WhatsApp leyo number usho ukuthi mina ngakasizakala kuze kube manje ubakhumbuze iPep code yakho uphinde ubakhumbuze i-cellphone number yakho uphinde ubakhumbuze ne-order lakho ukuthi kwakuyini awukade u-order ini na kanjani uzosizakala so ke asike sivele singene kudaba siza ukuthi mhlambe ngalesa sikhathi into ekade ukhalwa ngayo kusaseyiyo and nanokuthi izosolveka kanjani so ke asibone ukuthi kuzohamba kanjani ngiyanibingelela ninjani siyaphila ngiyaphila nami bhuti ngicela uqala kuwena ngicela nje uvele ushaya i-intro ukuze ngizobazi last time abengekho so angazi ukuthi ubani namhlanje ngihamba no auntie waseHammersdale eThuna kunye noLondi usisi wami uye kuLondi yebo uyena-ke lo usisi Londi lo ngikhuluma ngayo okay yeah. So u-auntie ngabe nihlala naye endlini noma cha u-auntie asihlala naye endlini u-auntie nje bayela uye wafonelwa yimi okay ngaso isizathu sokuthi njengoba ngangibhalela ekhaya ka-Black Life show so ukubhalela kwami la ekhaya naye le daba lolu ngamchazela so umchazela kwami lo daba lolu
wafikelwa ukuthi ngamcela ukuthi anti ngiyacela bandle ukuthi sike sivele eBlack Life Show mina nawe kunye noLundi uma engakwazi uLundi ukuthi ephumelele ngicela uncengelele uLundi ukuthi nikwazi ukuphumelela la ngoba ngabhala kuBlack Life Show. Okay. So njengoba ela ekhaya namhlanje ula ngenxa yami ngami ukuthi ufuna uzoceqiseleka ngalolu daba lolu oluhluphayo ekhaya phakathi kwami kunye noLundi nobaba. Okay. Mhlambe ke mase ngize nje kuwena aunty njengoba ethi uSipha angihlali indawonye. So ukuya ekhaya yobabheka ukuthi kuhamba kanjani kwenzakalani ba right ithini into yabo. Ngiye ngiyobabheka kodwa noma ngingayi sonke izinsuku. Okay. Ngingifone ngocinga ngoba vele phela ubahleli nobaba wabo lapha yana. Okay. So ke uSipha mayikuthinta ethi icela nivakasheleni ka Black Life TV utheni kuwena uyabaxoxa wathini? Angifuna uqamba amanga. Ufonile umntwana engitshela ngemkhuba eyenza ubhuti lapha yana enganeni uLundi. Angifuna uqamba amanga ngibe shock. Angifuna uqamba amanga. Ngokumazi kwakho nje ubhuti wakho nizalwa nonke nikhuliswe ndawonye umbona eqinisile ubhuti? Angikholwa namanje. Okay. Ngithukile kakhulu. Angikholwa ngoba ube umuntu obheke phansi. Oyilungele ukuthi ubengayenza kanjani leyo nto emntwaneni. Waphela uLundi uyafana nengane yakhe. Ukuthi uLundi wafana noma wakhe kodwa nje ingane yakhe leyo. Akusho lutho ukuthi enakazi akayena owakhe. Kodwa kusengane yakhe nje bamthatha kanye noma wakhe. Londi ngicela ukwazi la. Mhlawumbe ngabe uclose kangakanani nobaba? Okay. Ebengangithathisa ukuthi mina angizalwa nguye kodwa nje bengikhombisa njengengane yakhe. Niyathandana? Sithandana. Kwenzakalani nini nabathu? Siyaphila nje ndawonye njengokuhlala ndawonye. Ukuthi yena usebenza eGoli kodwa into eziningi ikhuluma nami. Mawukhona ukushoda endlini bekubika kumina. Mawukhona ukushoda kimi bengikusho. Akanilinganisi yini nobhuti wakho? Why ehleze ekhuluma nawe mekuthi uyabheka ekhaya ukuthi niphila kanjani ni right mhlawumbe mase emsebenzini eGoli? Akanilinganisi noba uthu mhlawumbe abuya afonele nobhuti? Isikhathi esiningi ufonela mina njengomuntu wesifazane ukuthi ingoba uyazi ukuthi konke owasendlini kwaziwa yimina ukuthi ukudla kungakanani yini enishoda ngayo bejwayele ukufonela mina mfowethu bengamfoneli. Okay. Umfowenu ke uthe unomntwana ona 3 mncanyana. So i-relationship yakho nobaba wengane kuhamba kanjani? Nisathandana namanje noma mhlambe nineyinkinga noma kuqhubeka? Nobaba wengane? Yes. Siyathandana nobaba wengane. Okay, kuhamba kahle. Ubhuti wakho uyamazi? Ungakafiki ke lapha weLundi. Njengoba uthi nathanda ubani baba wengane njengoba ngazi le ndaba mina ukuthi wena ulala nobaba wakho. Kahle hle ubani ngempela vele baba wengane? Ungakafiki nje lapho niye senithandana nje. Ubaba wengane Imbani baba wengane Lundi? Ubani? Ubaba wengane ubani? Yabona ke suba namalemu ubani baba wengane Lundi? Ifuna ukwazi lokho njengoba ngidlana nje ngize la ka Black Life ngifuna ukuzokuza ukuthi kahle hle ubani baba wengane? Baba wengane umuntu wami nje bengivele ngithandana naye kudala. Uyamazi ubhuti wakho umuntu wakho? Cha kamazi. Yini yenza ukuthi angamazi? Waphela leyo ngane ithi malume kuyena. So uza kanjani ukuthi umalume angamazi umshana wakho ukuthi ikuphi kubo? Ingoba bengakezi ukuzovela njengenjwayelo nje ngokomthetho kodwa bekuwumuntu ebesike sikhulumisane nje ngokuthi kumele vele ekhaya kusho ukuthi ke bengaqondana. Yeah. Uyamazi umuntu wakhe sewambona ke nje ngaloko ukuthi azazi ukuthi baba ukumbona nje uyamazi? Ngicela nje iqiniso njengoba nje nangisho nasekuqaleni ukuthi uLundi kahle kahle ekhuleni kwethu besikhula ndawonye kodwa sifunda izikole ezahlukene. Umuntu wakhe bewumuntu nje bejwayele ukukhuluma ngaye sunomuntu and lo muntu lo in future ufuna ukumenzani? Wasifuna ukwenzani? Ukulobola. Yebo.
bekunomuntu behlezi ekhuluma ngaye but ukumbona live ayangazi Awumazi, ngambona. awazi kwayithombe. Ngoba even abangani bami angaze ngabezwa bethi hayi siyamazi umuntu kalona. Okay. Babehle nje bengitshela ngobaba ukuthi hayi ingane yangihlezi hamba nobaba wami. Yingakho nje baze benginayi ukuthi ubaba udle ekhaya. Uyabona? Oh, okay. Hayi. Londi. Bese Ubaba udle kwanzima ekhaya. ngisho maye kunzima. Yeah. Senesikhathi singanani ndawonye nobaba Hayi, kunzima. kwezothanda. Shiya nje ukuthi stepfather sakho ngisho ekuthandaneni noma ke kuthiwa akuyona i-relationship but ukwenza izinto zabantu abakhulile kuze kuvela umntwana kusuka nini? Ubaba akaze ngithandana naye mina. Umntwana waba. Boyfriend. Hayi. Le boyfriend angazi vele. Njengoba le ngane kuhamba emphakathini kuyihanjwe kukhulunywa ngayo ukuthi ifana nomkhulu wayo. Kwenzakalani? Kunjalo impela Kwenzakalani? abantu abaningi bathi nabadala. Nanku usiphawu wangifonela la kwathi ingane nje ayimphakathi awuthuli phansi ingane ithi ifana nomkhulu. Indaba ingane Ifana nomkhulu. Kanjani? Ifane kanjani? Kanjani Londi? Londi? Step mkhulu. Londi ikhuluma iqiniso ngoba ilona lokukhulula ngane yami. Khuluma Yenye iqiniso. indoda yangaphandle ifane kodwa Khuluma iqiniso Londi. Ngiyacela. Khuluma iqiniso. Asilwi nawe and ngeke size silwe Eh, nawe. ngeke nhlobo. And angeke usamgwinya manje umntwana umbuyisele emuva ukhona And ukhona. ibhlungu lento eyakwenzakalela ngifuqamba amanga ihlungu ngisho kumina. Kodwa manje into kufanele kumele iqiniso. Ungathathi ingane uyiphonse lapha yana. Ngoba uzogulisa. Yazi sifuna ukwenzani Londi? Meke ukuthi mhlambe kwaba yi-rape. Umuntu orapile nanje lo muntu uhlukumezile kufanele avalelwe. So sifuna ukwazi ukuthi mhlambe ngabe usenkingeni ucindezelekile noma mhlambe uthenjiswa isibhamu ukuthi uzodutshulwa akufanele ukukhulume. Khuluma yakho umuntu ozokudubula la sisodwa la. Into esifuna ukuyazi ukuthi umntwana okabani kwenzakalani mhlambe wathenjiswa isibhamu. Akaze ngithenjiswe isibhamu kodwa yebo ngiyavuma ukuthi ubaba khona besithandana naye. Yebo bengilala naye. Oh, okay. Sasingavumeleni kodwa sagcina senivuma kodwa nje Mina into engixaka ile ukuthi kuthiwa ingane ifana nomkhulu. Nakhona iyangidida kakhulu ngoba akuyena umkhulu wegazi, umkhulu umkhulu oseceleni awunalo igazi. Ingane okay wena awunalo igazi nomkhulu nobaba umntwana, umkhulu sorry. So into esengifisa ukuyazi ukuthi okay kufika kanjani ukuthi nize nenze izinto ezenziwa abantu abathandanayo uma ngabe uthi anikaze nize nithandana. Mhlambe ngabe anivumelananga kwaba into esheshayo wasaba ukukhuluma mhlambe kwenze ukuthi khona into owathenjiswa yona owathi le kwakuthiwa kunjani ngeke ngize ngivumele okungcono angivumi ukuthi kwenzeke lokho. yebo savumelana nobaba. Ngiyavuma. Okay shithi ngane yababa. Yebo ngiyavuma ukuthi ingane yakhe kwaba nezivumelano esizithathayo mina naye. Kwaba nezinqumo esizithathayo. Ane nehlazo. Inqumo zane inqumo yithini? Ukuthi ukuze ngibe ngala ekhaya ngokugcwele. Kube negazi enginalo la ekhaya ngibe ngasemthethweni la ekhaya ukuthi savumelana ngokuthi kumele ngibe nengane mina naye ngimzalela ingane ukuze nami ngibe ngwala ekhaya ngokugcwele nami ngifane nomfowethu ngoba ngangeke ngikwazi ukuthi ngilale nomfowethu ngoba singabandawonye futhi umfowethu bengangisupporti manje ubaba ebesenzela yonke into manje ngangeke ngikwazi ukuyeka ithuba elifana naleli. But still kuyafana nje because mangabe njengoba kuthiwa wawufuna ukuba owala ekhaya uma ufuna ukuba owala ekhaya kudinga igazi la ekhaya. Umuntu ozokuhlanganisa nokuthi kuba abe umuntu owala ekhaya umntwana akusiwena. Yabo Thorojiwe. Hayi nesibindi. So okay fine asakwazi kubuyela emumva manje navumelana and right ngalokho awuhlukunyezwanga. Manje sengibheka ukuthi okay umfowenu uzowabhala ebhalela uhlelo lo esikulona njengamanje akekho right iyamhlukumeza lento and uyabona yena nje ngaso sonke isikhathi uhlezi ekhishelwa le eceleni akukhulunywa lutho naye ufonelwa njalo wena onikezwe imali njalo ukuthi uthenge izinto zasendlini yena uzizwa samuntu
okhishiwe nje la. Sekungumfazi womuntu. So akekho right ngaleyo nto. Izohamba ifike ephike lento njengoba usuvela umzela nebhomu ukuthi yes vele umntwana o baba but yini esizokwenzakalani manje? Bengisaba umfethu ukumtshela ukuthi ngilala nobaba. Ngiyathandana nobaba. Okay. Bekungekho lula ukuthi ngimtshele ngoba bezophatheka kabi ukuthi ngilala nobaba lo muntu esithi ubaba kuye. Mina ngiphinde ngibe umama futhi kuye. So bengisaba nje ukutshela mfethu ngiyaxolisa ngikwenzile ukuthi ngilale nobaba. Lama yikho into ebengizoyenza. Uxolo weLondi, ngiyaqala namhlanje ukukhuluma nani ukuze ukuthi nje ucisile ukukhuluma into kanje phambi kwa-anti. Umbuzo wami na Londi njengoba wawuthi kumina. Njengoba wawuveza ukuhlongoza ukuthi uzolotsholwa. Ubani lo ezokulobola ekubeni wena ingane. Kusho ukuthi uyena babakhe phela kakho omunye. Yilo nto isana nje understand ngoba phela lento yakho uyihlongoza ubani ozokulobola. Ubezolotsholwa kumuphi umfana ngoba uyena babakhe kuyacaca. Ngithi yonke imali benikeza yena ngithi ubenikeza wena yonke into. Usho ukuthi uyena ke bezoba Anti ngasikhona avela na kuLondi bekubani Londi obezokulobola? Bekuba buka akasazi. Bekuyena manje indlela bengifihla ngayo kumfethu. Ubuza ukuthi Londi usaphinda namanje uthi indlela obufihla ngayo kumfowenu mina lo mfowenu. Kodwa wena ubuzokwazi ukushada nobaba ozala mina. Kodwa umfowenu uyasho uthi nomfowethu. Kube kanjalo mfowethu. Shuthi lapho anginasizi. Shuthi lo ngangikuzwa kushiwo abantu bakuyiko. Shothi empilweni yakho awukazi uzube nomunye umuntu osithise ngaphandle nje kwababa. Uqale zonke izinto ngaye. Lokho ngaqala ngaye. Ngoba lento lokho yaqala nje ngangisafunda isikole. Lokho yenzeka lento lokho yenzeka. Esaqale sakufihla lokho sekufihla. Umama esaphila Londi. Esaphila umama. Engasekho umama, wayengasekho umama. Ngoba phela mina ngikhule ngazi usingize emva kwakho. Wayengasekho. Konke okuningi bekwenziwa umama. Wahamba umama kwasala wena. Wasala zoba unkosikazi. Baba wathi mangibona ukuthi ngimkhumbuza umama. So, hayi. Washo kanjani? Izona izimfihlo enani nazo lezo. Wethu umkhumbuza umama. Hayi cha ubhoti ngihlukile namhlanje. Uthi ngazi into ebuhlungu kangaka enganeni, incane kangaka. Manje awunawo amahlo nje ukuthi ulandele emva kwama umama okuzalayo. Hayi ubhoti ngihlukile. Serious. Cha, awekho amahlobo. Uyamthanda ubaba ne? Bese ngimthanda. Hayi shit. Oh. Hayibo. Hayi Qinisa ngimthanda. Manje ke Londi ngicela ungitshele. ungitshele. Ngeke awungichazele Londi ngoba akasekho usephindelela egoli uzoyithini? Awutshele mina ke. Uyafona phela, angibuza impilo. Uzothola abanye lapha egoli. Aphinda amithise futhi. Wena lokhu ubambana nocingo nje ubambana nocingo indoda ikwenza isilimo. Okay anti ngiyakuzwa lokho okushoyo kodwa manje mina khona okungangiphathi kahle okuthanda ukungihlukumeza kakhulu. Londi mawuthi ubaba ingane yeyenu nobabili. Uphinde futhi uthi wawuzama ukwenzela mina ukuthi ngibe right sikwazi ukuthi siqhubeke sibe right ekhayeni. So umbuzo wami njengoba mina lento ingangiphathi kahle yiphi into ezoqhubeka manje? Kahle Ezoshintsha. Shuthi lo ngiqonda ukungitshela ukuthi ubaba mebuye egoli. Ngizohlala kanje kusofa yimina wena ubaba. Hayi kunzima. Ngicabanga iyona iphi into right la. Mina ngifuna ukuthola isombululo kuwena Londi ukuthi iyona iphi indlela esingaphila ngayo because phela mina ngikhule ngazi ukuthi wena uyini kumina? Usisi nobhuti. Manje sokuma. Wakwayizwa le. Uphinde futhi uthandane nobaba ozala mina. Umama lo behlanganisile akasekho. Phela soqhubeke ube ubhuti wami ngosisi wakho. Kanjani? Ngoba usuganile wena ekhaya. Akungizisi mhlawumbe Angithi akwazi usunkosikazi angithi ngizwa mina uzolukuzwa kanjani Londi? Soqhubeke. Kanjani kuze ubhuti wakho kanjani? Uzoqhubeka ngibiza ngobhuti uthandana. Uyabona ukuthi ubhuti wakho ayimphathi kahle la. Ngizwa kahle ekhaya ngithi usuzolotshola wena ngithi. Yebo khona Navumelana kubalula. nomkhisi ukuthi uzokulobola. Angithi navumelana. Manje uzoba uzobe ingane, wena usunkosikazi phela ekhaya. Nami ngeke ngize ngikuvumele kungishangonya uphansi. Shuni namanje Ngishangonya uphansi akho ngeke uthi ugane la.
Namanje bele ukuthi ubaba usegoli akafuni ukuzala mebizo kanti kungoba yini sho sona uyazi bayazana lapho njengoba uyasho ukuthi nezivumelano khona enezimfihlo la bayibona nakhona so cela nje abakalokhuzana abablack ukuthi ubaba ngasitholela futhi ubaba akazothi ngoba manje nami ngimfonela ingcinga akayibani ba black life ngicela nje isisize ngoba akayibani ngifuna nami angichazela ukuthi uyenzele into ebuhlungu kanje enganeni Uyamuzwa kodwa ukuthi u-aunt akekho right nobhuti akekho right. Ibuhlungu. Yebo ngiyabona. Uma ubhekile ngizophila kanjani? Ngoba phela ubaba uyabuya eGoli. Uzobuya. nami ngikhona ngiyindodana yakhe Nobhuti wakho ukhona. Khona kuze kuba Noma ngabuya nizoshada kanjani? Nangosiphawu khona. Nizoshada kanjani? Ufuna kwenzekeni wena yini oyifisayo? ngifisa ukuthi sihlale nje ngoba besihlala ndawonye. Siqhubeke nobaba siye phambili. Nobhuti wakhe ekhona lapho endlini. Ekhona nobhuti ngoba But uyambona ayiphathekile kahle. Noma awunandaba nama-feelings kumele wakhe. understand. Hayi yekho into kuze understand la. Udododa lethe lenza. Dododa. So mayithi u-auntie awuzoshada. Ngeke. Ngeke. Ukubaba. Hayi noshada ngifile. Lutho ntombazana. Mhlambe awuyibonanga. Uyiphoxile nje wona kulowo muzi lo. Uyiphoxile kakhulu. Yabo the time kade umfowenu efika la kokuqala. Wayefila ngale ndlela efila ngayo manje. Engakabi neshow noma kuyiqiniso yini. Manje useneshow. So uyacabanga ukuthi endlini nizoba kanjani? And into engiphatha kabuhlungu ile ukuthi waphika. Uyakuphika ubaba. Uthi akayazi le ukuthi nina niyathandana. Akayazi indaba ukuthi nina engane. So uwilling ukuhlala impilo yakho yonke nomuntu obuya kuphika. seke ngiyeza naye la ubaba Hayibo. wakuphika wathi hayi akayazi lona Kwamele ngisho ngimfonela akafuni ukuyikhuluma le ndaba le. Akafuni ukuyikhuluma ocingweni Dlobo. Vela alokhuza nje alifaka ucingo. Uzoyithini ke lento le? Ukuthi Sasivumelene ngokuthi vele into yethu besishayela phansi besifihla nje. okay. Akekho bazi ngakho. Ngoba besibona vele ukuthi into engalungile. Okay. So nathi nizoyifihla kuze kube phakathi. Njengoba usiphaye sebambile manje. Manje kwase kuba kanjena ke. Oh angicabanga ukuthi mhla etholakala kuzokwenzakalani. Kazi ngicabanga. Mhlambe ubaba uke wakutshengisa omunye umama omusha emva kokudlula kwa biological mama wakho. Noma wayetsedlula uma kwabe ngena wena. Ayakaza ngikhombisa omunye mama. Uma engathi nangu uMemfi. Sengaba nzima. Ngaba nzima. Ngathi kuningi baba akuthembisa kona ongasitshelanga kona. Uhlukane naye. Ngaba nzima ngoba nje Ukuthi uhlukane naye. kuningi sesendlule kukho mina nobaba manje nje sengaba nzima mangathiwa ngene omunye umama ngoba ngeke kusafana nasekuqaleni. Ukhulelwe ke futhi naye uzoyithini? Phela ingane yendoda kumele uyamukele. Yendoda yakho ngithi. Ngiyayemukela ingane kodwa cha omunye umama ngeke. Angeke. Hayi cha. Ngicela ukwazi ukuthi kusuka manje kuya phambili usipha ake ngiqale ngawe. Usabuyela endlini eyodwa la kahlala khona. Usazohlala nosisi wakho. Yes. Sazovakashela ubaba. So yini ezokwenza ukuthi wena ube right? Because ngiyazi mhlawumbe ungapretend as if uthi mhlawumbe uzothula endlini uhlala ekamareni lakho uphume emini mhlawumbe emajiteni ubuye ngoba nakusuzolala. But i-reality izobe imile nje ungashintshi. So wena uthi makwenzeke yini ozoba right uma ngabe yenze because awukho right ngesimo senzeka manje. Ithini way forward because ngeke sihlale la kanje esofeni sidinga lo daba. Impilo iyaqhubeka fanele sibuke ukuthi yini ezosenza ukuthi sibe right ekuhambeni kwesikhathi impilo mayiqhubeka. Ngiyabona mina sisiwa ka Black Life ngendlela bengibona ngabe bengibona ukuthi ulona ngoba bakwazi ukuthatha isinqumo benale ndoda and still futhi labahleli khona bangaphansi kophahla lamuzwa mama bashada phela yabo Bashada benomama ubaba. Okay. Njengoba bashada umama washiya mina kunye nolondo. Mina sonke lesikhathi ngitshena usulondo sisi wami. Konke lokwenza manje bengayitshini ukuthi ngingajikela uyena. Noma ngabe kuthiwa mhlambe isimo esibona ngokuthi sizoba nzima uma engavumeli imiyalelo yale ndoda.
umbuzo wami lowo wekuphoqa noma wekucela zonke lento oyizenza kuwo Ushilo wathi bavumelana. bavumelana. So mina ngisimo ngendlela engibuka ngayo nangendlela ekwenzeka ngayo. Mina sonke lesikhathi ngitshela ukuthi usisi wami sibambene nje forever mfukulu. Kodwa manje ngendlela esekwenzeka ngayo ngingasho ukuthi ubaba mhlawumbe ngiblame ubaba noma ngiblame uLoni. Boba u2 ngibabhanqa ngekhanda elilodwa. Yabo. Ukuthi bengenzele indlela eyodwa ukuthi nami ngikwazi ukuhlala ngikhululeke ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala nendoda nomfazi. Ekubeni ngibe ngithi baba ngala ngiphinde ngisisisi ngapha yabo. Even nawe lo nje bemdala emngaka angiboni senganyamezela lento sekuthiwa iyenzeka kuye. Yeah, asesiguqulele lento lo ngoba wena uyibona ukuthi right. Yabo. Sekuthiwa lento yenzeka kuwena wayibona ngeke uyinyamezele into kanje. So mina njenganani ngoba ninosisombulo na yonke indlela enenza ngayo. Ngithanda ukuthi futhi niphinde futhi nihlangane. Yabo, nikhiphe isisombululo ukuthi kahle kahle mina ke ningibeka ke ngoba ngeke ngiphume phela kumuzi wamama ngenxa yini ngoba phela nenza amanyala kumuzi wamama. Akuhlule no phela nasenza amanyala kumuzi wamama. Mina ngiworried ke manje. Cha ngempela anti ngendlela engiyibona ngayo mina. Mina into engikhathaza abantu ngeke ngikwazi ukuhlala nabantu abajulayo. Cha. Ngiunderstand ukuthi ufila kanjani but into engiwarishayo ile ukuthi uthi wena bashadile ubaba nobashada ubaba nomama. And awunayo isho ukuthi bashada amuphi umshado. Noma bahlanganisile amafa noma benza kanjani. Meke ukuthi bawahlanganisa amafa awukwazi ukuthi ungaxoxa usisi wakho uthi umuzi kaMama. Ngesimanga sokuthi bashada and meke ukuthi bawahlanganisile amafa awukwazi ukuthi ungamxoxa. Akwazi so mhlambe kungcono ukuthi uhambe ubheke umshado ukuthi kwakushadwe emuphi and umuzi lo okabani kahle kahle wona meke ukuthi kwakuhlukanisiwe amafa owabani umuzi kuyimas bheke kuthelini okay sesophila kanjani kuswa manje kuyaphambili. Mina sisingikhule ekhaya ngazi ukuthi ubaba benomama besakhona babethi umuzi njengoba ngikhona nje ngiyinkosana mina ngedwa umfana ekhaya. Yes. Kakuthiwa umuzi wendoda mina ogada lekhaya. Ngiyaxeka manje bese kuyena ubaba okwazi ukulala nengane yakhe. Kuyafana phela ukuthi ingane yakhe. Lapha umuzi wakhe seceleni. Ngoba umkhulisile. Yabo nje behlela uLondo wazi yonke into umkhulisile umenze yonke into. Ngiunderstand but noma akhelwane bazi ukuthi umkhulisile. Yes, avela akazalwe emshadweni. Wena ozalwe emshadweni kwababa noma unobaba wakhe angisho. Ngiunderstand angali. But asazi ukuthi lapha emshadweni wabo kwakade kume kanjani. Asazi ukuthi ivumelana zababa noma zazithini. Ingakuze kuzala ingane. Singazi ukuthi abantu bayathanda nje sibona ngengane. Yes, and khona umzukulu ke manje. Hayi bandla. Mina bengibona uSingqolobe vele ngoba vele into yabo wani yabona sisi ubaba mdala uLondo emncane kunobaba. Futhi ubaba yonke into wayenza wenayo indlela mhlambe yena azokwazi ukuzikhipha ngayo yabo. Mina ngibona ukuthi uLondo sukela manje akasuke ehambe yohlala eGoli. Ngoba ngeke ngikwazi unyamezela ehamba ehlala nobaba ya ngoba ngeke ngikwazi unyamezela ukubuka uLondo mina. Ahambe endodeni. Ekwazi ukulala nobaba wami. Uthi mhlambe nobaba uthola ukuthi ubaba mhlambe umatasa naye ngendlela yakhe eGoli. Uzobe seshona usebo anti lento la ngicela khona kakhulu uLondo akuhlule nosho ukuthi uqonda ukuthi mina engafika ezala ingane bese ngilana ingane yakhe yabo lento iyafana Igcina kwakhe njengoba ngisisisi wami uzomfuna and ukuhluke ngane usiphana nobaba wakhe uzomfuna kwayena ukhohlakele lo uzomfuna usiphana ukhohlakele wona ke cha ukhohlakala kodwa lesisi ngakho usuyabheka akuqamba manga ngoba wengakhonjanga ngasiphamu wangashonga ukuthi hey uma ukuthi awuvumi ukwenza lento ngizokhuluma ayikho umuntu omkhombela isiphamu ngabe wangifonela na ngobunayo inamba yami yocingo ngabe waye emaphoseni akayanga emaphoseni uthi uthi kwakukuhle phela senze njani ngempela akaboti wenze njani ahambe nawe antuthi akahambe ngoba mina mahle lapha ngeke ngisaka godi ngicabana nangu usipha uhle khona ngehlapha emzini nami futhi phela sisahlule mina ngihleli nomfazi wababa ugcina Sana awuyibuke lento sisabantu sikhulu abazithusisi wami sekuguqugquma sekuthiwayo umuntu wababa lonto iyawenza umqondo bathi asakwazi ukubuyela emuva sekhona umntwana ukuthi ezokwazi ukukhulisa ingane kahle ehamba sekhona umntwana mhlambe bengaba lula uma sekuthiwa akekho umntwana manje khona umntwana manje and lo mntwana loyo akufanele akhuliswe ngengcindezi yokuthi uma nobaba wenzani usho intombi lo owayethe uzofuna ukuvela kwagcina kuphelele uthe akaze osenzilima vele I think okwendlela ngombozi awuzange akho wengekho
Echanini emkhulu. I think kwakuyindlela ukuthi ubhuti wakhe akhohlwe anganaki lutho. Hayi nemkhiba. Wawenzela mina lo. Hayi ngoba mina wawuzolotshola. Hayi, Ngangenzela wena mfowethu. Wangekho ndoda. Hayi. Okay. Lo nto Shuthi izothi- mawuthi-ke akaphumeke benobaba usale wedwa ukubona kuzokwenza ukuthi ube right lokho. Lokho sisangifuna uqamba ngenza inhliziyo yami ibe clean ngibe right because angifuna uqamba lento eyenzakalayo yangizacisa waye mina Abahambe ngempela, hamba ngempela. angisakhona ukuxhumana nabangani bami ngendlela eright yabo Okay. ngivele ngikhumele into abahlele bengitshela noma isiphuzi yabo Bethu ubaba udle yabo ekhaya. kuthiwa hayi wena ayikho into ongasitshena yona Usuyitsini, yabo usuyitsini nje yabo emphakathini. vele kuthiwa indoda yangalusho Usuyitsini, wena usuyitsini. yini ongasitshena yona ubaba wakhe bekwazi ukulala nengane Umuntu yakhe oyedwa nje sakwamukela kahle. Ngisande ezimhlophe. Kwakhona ukuthi Sakwamukela kwakhona ukuthi baze basho uzosiphatha kanjalo. Ziphuma Hayi bo. kanjani lezo indaba uma kuwukuthi uLondi baba neyivumelwano ukuthi lento yabo bayayifihla. inkinga Shuthi sisi ubaba uyaxoxa somewhere. Noma babona umntwana efana naloko kuyalento lena kuyakhawunta kakhulu because ingane wonke umuntu nabantu abadala balingana ngoma baseyile ngane iyafana nobaba wala ekhaya yabo bonke kodwa mabayazi ukuthi ingane yabani eyalungu yabo Futhi uLondi ukuthi akukho umuntu obamaze le ndaweni. cha lento sinese ngiyabuka mina iyihlazo uLondi nje akumele ebe lapha Ingane yamkhizi. Ngoba akekho kumele umuntu bekamkhize owaziwayo. uLondi ngoba bekamkhize uLondi akuhlwini ukuthi manje kwayena usefundisa igeneration yangasekhaya ukuthi kwenziwa kanjani ungakwazi ulala nobaba wakho ume nemali Yabo lo. Efika endlini athathe ikhomba. so mina ungipha leso sithomo kusho ukuthi engakwazi ukulala nobaba wakhe yabo lo Usiza lokho sokhululeka. Isixazululo leso. ukuthi uthathe ikhoma Athi zakhe. fika nje endlini asithi sikhama nengane asinankinga. Abhekele. ngoba manje yabo lento cha nawe nje sisa awuyibheke lento yabona into ayifundisayo emphakathini ngoba phela yabo lento iyaziwa abantu abaningi Siba nehlazo. njengoba yaziwa abantu abaningi bangaphandle bazoyispread yabo ney'ngane meyikhula sho uzowazi ukuthi hayi ubaba wami nemali engalala naye uma engangizali ngizalwa uma Yebo. uma ngifuna izinto shuthi ngingakwazi ukuba right mengilala nobaba so leyo nto mengithi ngiyayibuka mina So ufuna ukufundisa isifundo ukuthi avele ahambe. ya isona isifundo mhlambe esingapha nomunye umuntu ukuthi mebhekile ayibona ukuthi lento lena iyona indlela engabangela inhliziyo yakhe ibe rest forever ngoba ngiyacabanga ukuthi mengasambona eduze kwami ehlami base ngizwe lento Usamthanda siswa. usisi wami ngathini Usaphela kade. ngathini ngiyamthanda yabo phela uthando seliqedwa uyena manje ngizinto engizwa ebengayilindele Ayiqedile inyanga. phela manje kube ngihlale naye nami ngizogcina sengikwazi ukuthi ngenze njengani Ungathi ama-twins. Abeka nje. ungifundisani mina Awuyikhiphile. nginey'ngane sisuka manje ney'ngane zamantombazane ney'ngane zabafana futhi iy'ngane zami ingajikelana ilalana Uyikhiphile yena. futhi ingajikelana phela ilalana zithi hhayi vele nosisi kabhulu wababa wakwazi ukulala nobaba wababa yayibona loo nto ayiwenzi umqondo Hayi siyekhabaza. shuthi ley'ngane lezi zizobiza ukhabazela zonke ukhabazela umuphi kumshana kumina kule ngane shuthi anginamshana Londi u-anti uthi ucela ukuthi nje manifike endlini uqoqe. cha isona isisombululo leso khona ayikho indawo engaya khona. Inkinga. Akukho. Wathi uma ukwenza lokho mawucabangani kwafikani kwena? Akufikanga lokho ukuthi cha mina ngibona ukuthi ngafika isikhathi asifonele indoda yakhe leyo ubaba wami ngokuthi ngino sifonele yona ifike izomlanda ifike izomlanda indoda yakhe khulunywe nje ukuthi indaba yabo ayiveleke manje yazi Uzobuya nini ubaba Mkhulu? Mhlawumbe wena wazini? nangu umuntu owaziyo Uzobuya nini? uzobuya ngo-Good Friday. Oh, bazoba kude mama. Oh, imake mangabe ubaba ukunakela ngale ndlela ukuthi uma ushaya ucingo ukuthi ngicela usondele nganeni uyafika. Hayi akazi ukuthi mangimtshela into bese yayenza. Awusathi ngiyithuka. Cha. Kuba uyena oshoyo ukuthi uzofika nini? Ya, ngizwa ngayo mina yonke into. How about Sipha kunganjani ukuthi njengoba ethi uzobuya ngoGood ubaba wengane yakhe kunganjani ukuthi nikhulumisane nonke nihlale phansi nikhiphe isinqumo sokugcina seninonke noba u4 ekhona naye singagcina ukukhuluma naye efonini seninonke nje nihleli ninesineke njengomndeni engekho futhi amakhamera
Kunjani lokho nibe neminyaka ahlala ngoba uyachaza ukuthi ayikho indawo angaya kuyona manje. And kungaba ibhomu lelo lokuthi ungathola ukuthi ngingamsenda eGoli. Uthola ukuthi okay angisho ungangizwa kabi. But abantu besilisa isikhathi sabo isikhathi esiningi babe busy. Noma isidingo singekho uthola ukuthi eGoli nazi ukuthi uyasebenza kanti khona omunye futhi amatasa naye okungenzeka mhlawumbe ukuthi uhlala naye endlini. So elinye ke ibhomu lelo engafisa ukuthi singene kulona okwamanje because kusana le nkinga le ngicela singakhe ezinye inkinga phezulu kwezinye. Kuba ukuthi ngiyamhlalisa manje ahlale kubo nilinde ubaba zehle ngogood njengoba echaza. Mase ngihlale phansi noba u4 nibonisane no-aunt asondele ngoba uthi ahlali nani. Asondele nihlale phansi nikhulumisane njengabantu abadala. Then nikhiphe isinqumo nina seninodwa ngokuvumelana kwenu. Ngokubona kwami nesiswa Black Life hey ngiyakuzwa khona uyabeka yena ngendlela obeya ngayo i-right ngeside ngalendlela oyibeka ngayo kodwa mina ngendlela engibuka ngayo Ngiyazi njengoba sengizwe kanje bengakulindele lo ngizwayo yabo bengithi mhlawumbe uzosho omunye umuntu kodwa manje yabo sekuyahlangana lo ngihlezi ngibuza yes njengoba u-auntie la usukele emakhaya weza la ezele le ndawo so ngibona ukuthi ngangcono u-auntie mesebuyile emuva ngibuyele naye emuva ulonde kwazi ukuhlala kumuzi wendoda yakhe bese ibuyile indoda yakhe sikwazi ukusihlangana ngoba phela sokumfazi wakhe uyabona into engisho auntie uduba ikhaya Avele ngashishiselwa kabi. Uduba ikhaya no isiswami angomlakho ngiduba ikhaya yazi kungoba yini usuka nje eduze kwakhe ngifuna ukuseduza ngoba manje mengise ngiyaphenza ngagcina sengimbambe ngezandla ukuthi ukwazi kanjani ukulala nobaba yabona okay futhi phela mina hlweni nothi ngizohlala nomfazi wababa manje futhi sonke lesikhathi mina bengenzi into sizoyenza ibelula sipha sizohamba ohlala phakathi kwami asale lo aze ebuya afike umnyeni wakhe uthi sikwazi ukuthi sisolve le ndaba sibone ukuthi ixazululeka kanjani yes ngiyacela kodwa noma ingaba nesixazululo le ndaba mina angisaboni ukuthi ngisangakwazi ukuhlala kunye hayi ngiyacela ngehlala ngokuhlale nayo uzohlala nami ubabekazi kuzomela besika inxiwa labo nami ngisale ubabekazi uyacela nkosi yami ukuthi nenze ngendlela lo osuggested ukuthi wena uhambe naye emakhaya umnyeke usisi ahlale ekhaya nilinde ubaba ezehle nani bese niyeza ke nikhulumisane ngeke singaphumi isinqumo esizoba right kunina nonke la hayi kodwa sisingendlela engibuka ngayo yabo nje bese ekhuluma kanje sekukhiphile iqiniso ukuthi kwenzakalani futhi yonke lento ebenziwe ubaba bekenziwa mina sizolinda nobaba manje ukuthi yes asilinde yena akhuluma Lekiyana anti mekhuluma naye akafuni ukuyibamba ingcingo zakhe ngitshela ukuthi ubhizi okay mengafuna ukubamba ingcingo zakhe kusho ukuthi wena umuntu ufanele usenzele iqiniso la ngoba uyayibamba ubaba efikile umtshela uAunt ukuthi nangu khona la endlini then bazoza nobhuti nihlala phansi nikhulumisana angisho nawe uyafuna ukuthi ube right nobhuti wakho uyafuna futhi ukuthi ube right noAunt yebo ngiyafuna yes sathi siswa Black Life noma ngaba khona isisambululo kulento what about abantu bangaphandle lento abayazi izojika mhlambe ibe sisambululo bona ngeke ishike angeke so into engakwazi ukujika lokho sihlukane kanje ubona kanjani ukuthi sihlukane kanje yonke isisambululo ngoba manje besohlala ndawonye kanje still abantu abahleze bengigcona ngaye ngeke beyeke kodwa sifuna ahambe nendoda yakhe isiyazi kahle ukuthi ihamba naye masibe phinde emuva ngepasi ayifike nje izokhuluma kahle ikhona naye ungabe nestress ntombazane nizohlala ngoba akamripanga bavumelana yebo bavumelana yabona bavumelana obethwa uyengayithandi lo ulondo bese uyengayithandi leyo nto uzohamba epolice station nginamanga auntie ubese ulondo engayithandi ayenzobaba uzohamba epolice station yabo wena wezokutshela yeah shuthi uyithanda imali yakhe ethanda naye nengahlukani nonke impilo nami ikhuluma ngoba naku manje uyasho kwena ukuthi wemuphi imali umenzela decent so londo kulele kuwena ngiyacela mase efikile ubaba usho yebo ngizokwenza njalo ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nesineke nathi ukhuluma iqiniso ngiyacabanga ukuthi ngokuqala empilweni yakho mhlambe nokunye kuzokuhle emahlombe ngiyabonga mbukela bekhaya siphetha ngokuthi silinde ubaba azabuye ngogood okwamanje uthi usiphazo ngama auntie bededela ulondi endlini lapho behlala khona bonke so angazi mase bekhuluma ukuthi bayokhuluma bathini ngoba siyobe singekho kodwa ke iqiniso lona liphumile ulondi uzogcina sevumile ukuthi umntwana oka stepfather
So akayishongo indaba ye-rape, ushilo nje wathi bavumelana, so akekho umuntu ozoboshwa lapho. Kuyikona ukuthi uSipha akekho right, u-Anti akekho right, bonke nje angeke baze babe right okwamanje ngoba abakadingidi udaba sebebodwa. Kodwa kona iqiniso ilona leli lihleli phezu kwalo. So